Together, growing in faith, changing communities. Igama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Today we're going to go to the Word of God and we are reflecting on the Gospel of John, chapter 11, from verse 33 to verse 44. John chapter 11, from verse 33, and then we're going to pray from there till verse 44. I would like you to bring your Bibles as long as you are able to bring your Bibles, then your journals, and then your highlighters and something to write with, so that as we reflect on the Word of God, it helps us and it allows us to sit and to understand what is it le uNkulunkulu afisa ukisho kuthina. Thando zami, don't forget the story behind the story here. Maybe the background of the story. It is Lazarus. UJesu has been told that his dear friend Lazarus is sick. And you remember last time when we looked at this story, Jesus comes and he approaches the family, but he is 4 days later. He comes, he's already been buried for 4 days. And Martha runs out to meet Jesus. And she cries out to him and she says, "Lord, if you had been here, my brother will not have died. Lord, if you had been here, my brother will not have died." And Jesus assures Martha that he is the resurrection and the life. And Martha says, "I believe all that, but my brother is dead." And then Martha leaves Jesus and goes inside and calls Mary and says, "The master is here." And Mary leaves everyone in the house and goes, and all the Jews follow him crying, and they meet, and Mary also cries out and says, "Lord, if you had been here, my brother will not have died." And I want us to pick it up from there, from verse 33, when Mary meets Jesus and she cries out to Jesus. But before going to that one, there is something very interesting that I also want to highlight. It's Jesus who comes after 4 days. It's Jesus who comes after 4 days, and in the eyes of the people, he's late. It's a bit too late because he's been buried for 4 days. And how do you deal with that? God is late and yet on time. Yabona khona igameke empilweni zethu la esimcela khona uNkulunkulu, esimlinda khona uNkulunkulu, sithi uNkulunkulu uzokwenza. And sometimes siba ne deadline esithi, "Inkosi, by this time ngiyacela ukuthi lokhu kube sekwenzekile. Nkosi, by this time ngiyacela ukuthi ngibe sengikuqedile ukuthi nokuthi nokuthi." And you realize ukuthi siyafika isikhathi and awukaqedi. You realize ukuthi siyafika isikhathi and uNkulunkulu akakunikanga lento obuyicelile. And so it's easy for us to then say, "But it's a bit too late now, Lord." Nokuthi sitshela ukuthi, "Okay, it's never going to happen, ngeke kusenzeka, because it should have happened that time, kwakumele kwenzeke ngalesa sikhathi." And you realize that God is late and yet is on time. God is never late. He's always on time. And we will see this today as it unpacks why I argue that he's never late, he's always on time. When the time is right, I, the Lord your God, will make it happen. When the time is right, I, the Lord your God, will make it happen. And God's time and our time sometimes are not the same. God's time and my time sometimes are not aligned. But I must always trust that in His time, God makes all things right. In His time, God makes all things perfect. In His time, God makes all things work. In His time, God will make it right. Why don't you write that down as the word for today? In His time, God will make it work. In His time, God will make it right. In His time, God will make it perfect. That whatever you're struggling with, and so many of us are pressed with time, but just write that down. In His time, God will make it right. In his time, God will make it work. In his time, God will make it perfect. And sometimes as parents, we are worried about our children. And we look at them and we like say, but time is against them. Time is against us. And we realize that we are dying and we don't want to die and leave them like this. We don't want to die and leave things the way they are. And so we're so worried and we spend most of our prayers praying for our children. Ukuthi Nkosi, Nkosi, please intervene, please help. And I just want to say it is okay to worry about your children. It is okay to worry about what's going to happen. But I just want to say, in his time, God will make it happen. I just want to give you the assurance that in his time, God will make a miracle out of your children. In his time, God will work miracles for you. Sometimes we sit and we look at ourselves, we look at our lives, we look at the lives of our friends, we look at the lives of our colleagues, we look at the life of our age mates. Ukuthi but Nkosi, kungani osibanibani izinto zabo zibahambela kahle? Kungani osibanibani bona benjena, mina ngingekho nje? I just want to say to you, in his time, God will give you what you've been praying for. In his time, God will give you the employment you've been asking for. In his time, God will give you the perfect job you have asked for. In his time, uNkulunkulu uzokunikeza umsebenzi owufundele. There are moments, there are people who says, "But Lord, why ungangipha abantwana? I have a good home, I have a good marriage, I have a good job. I will take care of them. There's nothing I wouldn't do for them. And the only thing I'm asking for, abantwana. The only thing I'm asking for is a good family." And I want to say to you, in his time, God will make it happen. In his time, God will make it right. In his time, God will give it to you. And I want you to sit with that word. They thought he was late. He had come 4 days later. And uzozwa uMary ethi, "But Nkosi, useyanuka nokunuka. There's nothing you can do. Sebolile. There's nothing you can do. Umzimba wakhe sewugangile. There's nothing you can do." And I want to say to you, yes, emehlweni abantu usebolile. Yes, emehlweni abantu useyanuka. Yes, emehlweni omndeni it is given up. Yes, emehlweni abo bonke ayisekho into esengenzeka ngami nangawe. Kodwa ngiyafuna ukuthi kuwena namhlanje, sithandwa sami, in his time, God will make it happen. Make that your word for today. In his time, God will make it perfect. In his time, God will make it right. In his time. And methembe uNkulunkulu. Let's jump in to verse 33. When Jesus saw Mary weeping and the Jews who had come with her also weeping, he was deeply distressed in his spirit and greatly troubled. Ngiyafisa ukukhuluma ngianalyze kancane uverse 33. Uyangithinta mina lana umntaka Maria. Uyangithinta mina lana when the word of God says, "When he saw Mary cry and the Jews with her weeping, he was deeply distressed." uNkulunkulu akumphathi kahle ukusibona sikhathazekile. uNkulunkulu akumphathi kahle ukusibona sisenhlungwini. uNkulunkulu akumphathi kahle ukusibona izinto zethu zingahlangani. Go to Exodus when he says, "I have seen your cries. I have seen your plight. I have seen inhlupheko zenu." Athi nezinyembezi zenu seyifikile kumina. Athi, "Bheka, ngiyeza manje ngizolungisa isimo." Thandwa zami, uNkulunkulu wethu akajabuli mekubona uphatheke kabi. Akajabuli mekubona uhlukumezekile. Akajabuli mekubona isimo sakho singesihle. Akajabuli mekubona izinto zakho zingahlangani. God worries about you. And I want to say that again. God worries about you. And he doesn't want to see you in pain. He doesn't want to see you so distressed. He doesn't want to see you so depressed. He doesn't want to see us so anxious. uNkulunkulu akajabuli ngosizi lomuntu. I wish you can write that down as another word for the day. uNkulunkulu akajabuli ngosizi lomuntu. God does not find favor in someone else's pain. God does not find pleasure. Maybe let me use that word. God does not find pleasure in someone else's pain. It does not excite him. uNkulunkulu akajabuli ngosizi lomunye umuntu. God does not find pleasure in someone else's pain. Ngiyafisa ukukunika that sense of assurance ukuthi uNkulunkulu akajabuli ngosizi lomuntu. That God doesn't sit and find pleasure out of your own suffering, out of your own misery, out of your own frustration, out of your own fears, out of your own concern, out of your own pain, out of your own confusion. I want to give you that assurance ukuthi uNkulunkulu wethu akajabuli ngosizi lakho. uNkulunkulu wethu akahleki ngokuxakeka kwakho. uNkulunkulu wethu akajabuli ngenhlebo osuyitholile. uNkulunkulu wethu akajabuli mabekwenza isilima. uNkulunkulu wethu akajabuli mayibona benqakisana ngawe, behleka ngawe, behleba ngawe. God does not find pleasure in your suffering. God does not find pleasure in your pain. God does not find pleasure in everything that you go through that hurts you, that harms you. Ngiyafisa ukwazi lokho and ngiyafisa ukukholwe lokho. Khona leli culo esiliculayo maqeda ukufundwa ivangeli, lawa mazwi kaNkuluNkulu masewakholwe, masiwathande. I like that. God does not find pleasure. uNkulunkulu akajabuli ngosizi lwakho. Noma ngathiwa yini eyenzeka empilweni yakho njengamanje, noma ngathiwa yini eyenzeka emsebenzini, noma ngathiwa yini eyenzeka emshadweni wakho, noma ngathiwa yini eyenzeka ekhaya lakho, noma ngathiwa yini eyenzeka empilweni yakho, never ever ever will I want you to say, "Awu kodwa Nkosi, awuboni yini ubuhlungu bami? Awu kodwa Nkosi, uthuleleni?" Ngifuna wazi namhlanje, uNkulunkulu akajabuli ngosizi lakho. uNkulunkulu akajabuli ngeenyembezi zakho. uNkulunkulu akajabuli ngokukhala kwakho. uNkulunkulu does not find any pleasure. It does not find any pleasure in anything that you worry about. It does not find any pleasure in everything that you struggle with. It does not find any pleasure in anything that disturbs your peace. And I would like you to know that. Now, there's another element that touches me. Jesus was deeply distressed. He was deeply distressed. He was moved in his spirit and greatly troubled. Wayekhathazekile emphefumulweni wakhe. And in verse 34, he asked, "Where have you laid him?" They said to him, "Lord, come and you will see." Now, there's something that is absolutely powerful for me. Jesus knows that the death of Lazarus is the cause. The death of Lazarus is the cause of all this pain. And he says, "Where have you laid him?" Jesus says something absolutely powerful. "Where have you laid him?" Where is the cause of your pain? That's the question for me. And I'd like you to write that down. What is the cause of my unhappiness? What is the cause of my confusion? What is the cause of my pain? What is the cause of my unhappiness? What is causing me so much harm? What is causing me so much pain? That is the question. That's the question that sits with me dearly. And that's the question I'm asking you. That's the question. What is the cause that Jesus is giving us so greatly? And I'm asking us, what is it that we want to deal with? What is it that we need to work with? What is it that we need to look into? And if we can do that, if we can do that, then we can find so much peace. We can find so much joy. Why? Ngoba uma sesazi lokhu okusihluphayo ikona sokuceba uNkulunkulu. What is the cause of my hurt? Yini lena edala ubuhlungu empilweni yami? Yini lena ehlukumeza impilo yami? Yini lena entshontsha injabulo yami? Yini lena edala ukuba ngibe so bitter? Yini lena edala ngibe so unhappy? What is the cause? And once I know the cause, once I know that, then the Father will help us. Once I know that, then Jesus will help us in our own way. And dear brothers and sisters, it is important for me to know that. It is important for me to realize that. It is important for me to sit with that reality. Lord, show us the way. What is the cause of my unhappiness? What is the cause of it? Uthi uJesu, take me there. Where have you laid him? Asambeni siye lapho. Asambeni siye endaweni yesigameko. Asambeni siye la abadlale khona ngawe. Asambeni siye la abakulimaze khona. Asambeni siye la izinto zakho khona eyingenzeki khona kahle nakalula. Asambeni siye khona. And that is important. Unless we are able to do that, we might not be able to deal with the problem. Now, Jesus says in 34, "Where have you laid him?" They said to him, "Lord, come and see." And I wish we can do that. Asambeni Nkosi, ngicela ukukukhombisa. Verse 35, the shortest verse ever in the scriptures, Jesus wept. Now, this corresponds to what I had said earlier on, that Jesus is moved by our own pain and suffering. Jesus is moved by that which hurts us. In verse 35, he cries. He's crying, I want to argue at least for three things. He's crying because he has lost a friend. He himself has lost a friend. He's in pain, he's in anguish, he's in distress, and he's crying. Secondly, he's crying for Mary and Martha. He's crying because they too have lost a brother. He's crying because they've lost a brother. But also he's crying because they too are in pain. It worries him that his friends are not okay. It worries him that the people he loves are in pain. And ngiyafisa ukukhuluma ngale ndaba kancane. Thandwa zami, I think part of ubuntu calls me, calls us, calls you and I to be moved by the plight of someone else's pain. The concept of ubuntu teaches us, if you are not okay, I cannot sit comfortably and be okay. Usizi lwakho usizi lwethu. An injury to one is an injury to all. An injury to one is an injury to all. Uma kwenzeka kuwena, angikwazi ukuhlala ngikujabulele. Okubi abakwenza kuwena, abakwenzanga kuwena nje, kodwa bakwenze nakumina. Uyabona, khona lento engiyithandayo, khona lento engikholelwayo kuyona. If bekwazi ukwenza kuwena, ngelinye ilanga bangahlulwa yini ukwenza kumina? Uma bekwazi ukwenza enganeni yakho, ngelinye ilanga bangahlulwa yini ukwenza enganeni yami? And ngiyafisa, ithandwa zami, ukuthi sithi ukuyibuka lento in regard to work environment. There are people at work who are bullied day in and day out. There are people at work who are bullied in front of our eyes. There are people at work who are openly bullied and they cry. And some of us choose not to see it, not to comment about it, and not to do anything about it. Umuzwa umuntu ethi, "Hey, I don't want to get involved." Umuzwa umuntu ethi, "Hey, nami ngiyawusabela umsebenzi wami." Now my concern is, why do I allow a bully to bully someone in my presence? If I see ukuthi what they are doing is wrong, if I see that they are causing unnecessary pain, if I see they are being unjust, it is part of my humanity. It is part of my humanity to challenge them. It is part of my humanity to say what you are doing is ungodly. What you are doing is not what humanity calls us to do. And I strongly believe I have a duty to that. Whether you call it a manner of principle, whether you call it a cause for justice, it is my duty to say this is not of God. How do I let this happen? It is not of God. And so I worry a lot when injustice happens and abantu bathi ngoba akwenzeki kumina, ngokhuluma masekwenzeka kumina, hayi nje meka ngithinta mina ngodila naye. You can't say that. Ubugwala lobo. Meka mthinta loya khona lento. Ngicela ukukhuluma ngiqoshamise nje kancane, cela uqoshamisa kancane. Kunalesi sisho noma lento evama ukushiwa abantu ethi wathinta abafazi, wathinta imbokodo, baqhubeke. But that concept yokuthi muke wamthinta, and I always get consoled when you meet people like that, people who will stand up for those who are being bullied, people who will stand up for those whom you have deemed weak, and they'll say, "If you dare touch him, if you dare touch her, if you dare do that, you will have to deal with me." And in all the cases, every time they stood up against a bully always retrieves. Njengenja ifaka umsila phakathi kwemlenze. We only need to stand up for the truth. We only need to stand up for the truth. That's what God asks of us. Ukuthi angikwazi ukukudedela kwenzeke just because akwenzeki kumina. One day kuzokwenzeka ey'nganeni zami. One day kuzokwenzeka kumyeni wami. One day kuzokwenzeka kunkosikazi wami. One day kuzokwenzeka kubantwana bami. You cannot allow it. We cannot be those monkeys that saw nothing, that heard nothing, and that said nothing. It is our common cause as human beings, our common humanity, let alone our faith in God, calls us into action. Jesus is moved. to the point that he cries. Jesus is moved to the point that he goes out. Enye into engifisa ukukhuluma ngayo, ithandwa zami, you cannot be an accomplice. You cannot be an accomplice in someone else's frustration. Awukwazi ukulekelela umuntu ohlukumeza abanye abantu. Awukwazi ukuba ingxenye yomuntu ohlukumeza abanye abantu. And sometimes we see this at work, even in families and in churches. And how do we see this? Because a bully is always ready to rent a crowd. A bully will rent a crowd. Why? Because a bully wants everybody else to know they are powerful, you are weak. And so they will always rent a crowd. And it always worries me, saddens me, ukuthi when the bully does this, khona abantu abahlezi behleka. Khona abantu abahlezi bebona ihlaya. Khona abantu abahlezi befuna ukuposta, befuna to embarrass and exacerbate the pain and the situation. You cannot do that. I don't think that's what we are called to do. I don't think lento uNkulunkulu ayifunayo. Asingavumi sibone omunye umuntu ehlukumeza abanye abantu. Asingavumi abanye abantu bakhale ngenxa yasibanibani, ukuthi usibanibani uyaziwa nje ukuthi hayi, vele loyana uyadelela, hayi, vele loyana unekhanda lakhe, hayi, vele loyana uneconsi, hayi, vele loyana uhlaza. No, mawufuna ukuba kuhlaza, hamba uyoba kuhlaza kontanga bakho. Mawufuna ukuyoba kuhlaza, hamba uyoba kuhlaza kwabanye abakuhlaza njengawe, khona uzobona ukuthi ikhanda lakho uyobuya lisaphilana noma uyobuya selopha igazi. We cannot allow that to happen. Our common truth in God forces us not to do that. Then we move to verse 36. So the Jews said, "See how Jesus loved him." But some of them said, "Could not he who opened the eyes of the blind also have kept this man from dying?" Thandwa zami, I want to say something here. I want to say something here. There are two opinions. The first one says, "Look at how much he loved him." The second one says, "Could he, the one who opened the eyes of the blind, not have prevented this?" Abantu abayi nganxanye bengamanzi. And ngiyafisa siku-understand lokho. There will always be people who support you. There will always be people who support you. And I want you to thank God for that support structure that you get. There will always be people who support you. There will always be people who see your cause. There will always be people who want you to succeed. And some of these people, they want nothing out of you. They want nothing in return. They just believe in justice. They just want you to be a success. They just want you to excel in what you do. They just believe in you. And so they will always be supportive. And there are a lot of those people. There are a lot of those people. And there is always a small number, very small number, very small, trust me, of people who will always be negative. But you'll always find this. But a number of those who support you is so big. It's so great. But there will always be a small portion that is negative, that doesn't support you, that doesn't like you. But why do you want to worry and waste your energy on a very small number? And I mean, they are very, very small. Don't waste your time on that. Focus on the good. Focus on the support you have. Focus on the positive energy, not on the negative energy. They are not there for you. The negative, leave them. Learn what you can from them, but don't waste your time on them. And that's what Jesus meets. Could not he who opened the eyes of the blind, could he not have caused this man not to die? And I want to say to you, don't worry about your critics. Don't worry about those who don't want to see you succeed. Don't worry about haters. Worry about those who support you. Don't waste your time on the haters. Invest your energy on those who believe in you, because they are there to help you to grow. Yeah, even the haters are good for us, Because they always keep us on our toes. They often keep us, and whatever we do, purify our intentions. But don't hate them. Now let's jump into verse 38. Then Jesus, deeply moved again, he came to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. And Jesus said, Take away the stone. Martha, the sister of the dead man, said to him, Lord, by this time there is a stench, there is an odor, for he has been dead for 4 days. I like verse 38 and 39. Jesus, moved, goes to the tomb, and he says, Take away the stone. Yazi mhlambe ngimbona uNkulunkulu ethi kumina nawe namhlanje akukhiphe leli bandage kade ulifakile, akukhiphe le mask kade uyigqokile, akususe lezi ngubo kade uyifakile, ake uphume kulabantu kade uhleli khona, ake uphume ekucasheni kade ucashile, ake usuke ekupretendeni kade upretenda, ake ususe lento obuyitshela ukuthi iyekuvikele. Sekufike mina ke manje, asisekho isikhathi, asisekho nesidingo sokuthi usabe, asisekho nesidingo sokuthi ucele labantu bagade, asisekho lesidingo sokuba uhleke noma ungasafuni, asisekho nesidingo sokuba ukhokhe noma ungasadingi. Susani lelitshe. What kind of stone do I need to remove so that uJesu ezokwazi ukungena angisize? Yabona ithandwa zami, ubobona umuntu meyilimele, mhlawumbe uthola ulimele la esandleni, uthi uyasondela ufuna ukumthinta, umuzwe uthi ayeye ngangithinta kubuhlungu, ayeye ngangithinta uzongithunuka. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje nangu uNkulunkulu engenzela isimanga, uthi namhlanje uNkulunkulu awususele litshe, uthi namhlanje umntaka Maria awususele litshe khona mina ngizokusiza, awususe labantu usuyiqoqe enabo kakhulu. Yabona khona abanye abantu abakwazi ukuhlala bodwa. Thina sibablame sithi osibani bani bayakuthanda, kodwa ugroove bayawathanda amaphathi, bayayithanda imicimbi. It's not that. They're scared of being alone. They're scared of being alone. Khona abanye abantu esiyitshela thina ukuthi bayawuthanda umsindo, hayi ngoba nakho bewuthanda umsindo. They're scared of the silence because their minds remind them of isigameko. Their minds take them back to their pain. They cannot sit still. They cannot sit quietly because their minds are overworking. Mhlawumbe uJesu namhlanje uthi kumina akususe lelitshe elama sleeping tablets. Khona abanye abantu abangasakwazi ukulala bengenawo ama sleeping tablets, because mabengalalanga they can't sleep, bayaqwasha. And if they cannot sleep, automatically everything just piles back, everything just run back into their minds. Uthi uJesu namhlanje kumina nawe awususe lelitshe. And you know what is interesting? Nathi sinama excuses. Awunkosi sekuneyinsuku ezine. Useyanuka nokunuka. Awunkosi, awungidedele ngiqhubeke namaphilisi ami. Awunkosi, awungidedele ngiqhubeke nosibanibani. Awunkosi, awungidedele ngisale sengenza ukuthi khona kuzolunga. Uthi uJesu, no, lisuse lelitshe manje. This is a time of healing. This is a time of healing. Lisuse lelitshe manje. Awudingi ukuthi uqhubeke nalo. Awudingi ukuthi uhlale nalo. Awudingi ukuthi liphinde likuvalele. Ngibona uJesu enza something so powerful. Methi susa lelitshe kumina enhlizweni yami, uthi ngidedele ngingene manje. Yabona, khona abantu abangakwazi ukulala ugesi ucinyiwe, balala kukhanya. Khona abantu abangakwazi ukulala bebodwa, fanele kube khona umuntu ngoba bayisaba. Khona abanye abantu abangakwazi ukudrive imoto ngoba bayisaba, balimala. Khona abanye abantu abangakwazi ukuya kwezinye indawo ngoba bayisaba, balimala. And uJesu says to us, remove the stone. And I would like you to write that down. Lord, give me the strength to remove this stone. Lord, give me the strength to remove this stone. Nkosi, ngipha amandla okususa lelitshe. Nkosi, give me the strength to remove this stone. Umuntu nomuntu uyalazi itshe. Umuntu nomuntu uyalazi itshe lakhe. Lord, give me the strength to remove the stone. Whichever stone you know is preventing you from healing. Abanye bethu have gone through a terrible divorce and we are angry, we are hurting, and we've become someone else. And asimceleni uNkulunkulu, Nkosi, give me the strength to remove this stone. Sesengimdinelwe kwanela. Sengimthuke kwanela. Every opportunity I get, ngikhuluma ngaye. Every opportunity I get, ngiyamzonda. Yabona nje ingane ibuyele esikoleni. Every opportunity I get, ngiyayitshela ingane zabo how useless their mother is, how useless their father is. Ngoba enhlizweni yami wangigila. And namhlanje umkhuleko wami uthi, Nkosi, give me the strength to remove the stone. Khona uzongenelela, Moya oNgcwele. Khona uzongenelela, uNkulunkulu wethu. Yabona, bekwamaholidi, khona abanye bethu banqabile ukuthi izingane ivakashele ogogo nomkhulu because mina noma nobaba asibhekani. And so I'm depriving my children of a relationship with their grandparents. Nkosi, ngipha amandla okususa lelitshe. Nkosi, ngipha amandla okususa lelitshe. Angiphiki, sekuyanuka nokunuka. Angiphiki, it has been years. Angiphiki, kwabanye inxeba liselisha, lisabhibha. Kodwa Nkosi, ngipha amandla. Ngithi ngipha amandla ngoba ngokwami angikwazi ukuzenzela, ngoba ngokwami anginawo amandla okuzenzela. Kodwa ngiyacela wena, Nkosi, ngiphe amandla okususa lelitshe. Give me the strength to remove the stone. And iyangithinta lento. uJesu uthi, take away the stone. Martha says, Lord, by this time there will be a stench, there will be an odor, there will be a smell. He has been dead for 4 days. His own family know that. They know that by now umfowethu sebolile. Your own parents know that by now there is nothing else we can do for usibanibani. Your own spouse know that by now usibanibani, there's nothing we can do for yena. Your own children know that. By now usibanibani, there's nothing we can do for them. Ngifuna ukukutshela ukuthi noma ngathi ubani ofuna ukuzenza i-expert ngokubola kwakho, noma ngathi ubani ofuna ukuzenza i-expert ngokunuka kwethu, noma ngathi ubani ofuna ukuzenza i-expert ngokuthi how rotten we are, noma ngathi ubani ofuna ukuzenza i-expert ngokuthi how much of a failure we have become, noma ngathi ubani ofuna ukuzenza expert ukuthi we have passed our expiry date, noma ngathi ubani ofuna ukuzenza i-expert ngey'mpilo zethu ukuthi ngeke sisahluleka, ngifuna ukukutshela ukuthi ukhona othi anginendaba kodwa lisuseni itshe. Ukhona othi anginendaba kodwa lisuseni itshe. Athi lokho kunuka, athi anginukele mina. Ngifuna ukusho ukuthi ukhona ozothi mina anginendaba, noma ngathiwa sebekhulume bathini, noma ngathiwa sebedwebe phansi bathini, noma ngathiwa sebekushikile, noma ngathiwa sebegive uphile, noma ngathiwa they've written you off. Ngifuna ukukutshela ukuthi ukhona mina othi anginendaba ukuthi izwe selitheni. Ukhona othi anginendaba ukuthi ama stats athini. Ukhona othi anginendaba ukuthi odokotela bathini. Ukhona othi anginendaba ukuthi common sense ithini. Ukhona othi anginendaba ukuthi ama expert athini. Yabona ithandwa zami, ngiyafuna ukusho lokho, kukhona abantu abama expert ngempilo yakho kodwa basiye uNkulunkulu empilweni yakho. Kukhona abantu who claim to be experts of your life, but they are not your God. Uyedwa kahle hle umuntu who's an expert empilweni yakho, uNkulunkulu. Uyedwa kahle hle umuntu one final say empilweni yami neyakho, uNkulunkulu. Ukuthi abantu bathini, ukuthi abantu benzani, ukuthi abantu bangisayiniseni, ukuthi abantu bathi angenzeni, they are not experts of my life. They may be experts there, but not in my life. There's only one expert, and that is God. He is the one who has a final word. He is the one who has a final say. He is the one who knows everything. Uthi uJesu namhlanje kuthina, uthi uJesu, "Khululeka, take the stone away." Martha says, No." Uthi uJesu, "Take the stone away." In verse 40, Jesus said to her, "Did I not tell you that if you believed, you will see the glory of God?" So they took away the stone, and Jesus lifted up his eyes and he said, "Father, I thank you that you have heard me." Ngiyamthanda uJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu, immediately mabeqeda ukususa itshe, uJesu does not tell us about the smell, but immediately ubheka phezulu. Khona lo mhlabelelo othi, "Bhekani, bhekani ezulwini lapho kukhona umsindisi wethu." UJesu ubheka phezulu. Bengifisa, ithandwa zami, in everything you do, cast your eyes unto the Lord. Lord, give me the wisdom to cast my eyes unto you in times of distress. Write that down. Lord, give me the wisdom to cast my eyes unto you during times of pain. Lord, give me the wisdom to cast my eyes unto you in times of pain and confusion. Lord, give me the wisdom to cast my eyes unto you when people sit and mock me. Lord, give me the wisdom and the strength to cast my eyes unto you. Nkosi, ngipha amandla ukuba ngihambise amehlo ami ngiwalethe kuwena. Lapho izimo seyivuka endleleni, kodwa ngingasuki kuwena. Kukhona lenkonzo ebalekile, ithandwa zami, yokuthi cast your eyes unto the Lord. Phosa amehlo akhe eNkosini. Mucele yena okwazi ukwenza konke. Yena okwazi ukulungisa konke. Uthi, "Inkosi, noma sekunje, allow me to cast my eyes unto you." Bathi abantu, bheka sibanibani, uyakubona lokhu. Athi abantu, ayibo sibanibani, uyambona ukuthi sibanibani akakufuni. Uthi nobe engakaboni, ngoba my eyes are still cast on the Lord. Ayibo, uyabona ukuthi usibanibani uyakuthakatha? Bengingakaboni mina, because I've still cast my eyes unto the Lord. Uyabona lona ukuthi uyakuxhaphaza? Mina bengingakaboni, because my eyes are cast unto the Lord. Unganako kwasezweni kakhulu, bazokudidisa abantu, bazokudidisa abantu. Khona bazofika bebe bezohlala nawe bengathi bayaxoxisa, engathi babangani bakho, engathi bazolana nawe. No, bazoconfirm izinto abayixoxelwa, bazobuza imibuzo thizeni. Khona bezohamba babuyele emuva, bobatshela ukuthi hayi, lekona kusho nina kwamanga, istory sihamba kanje. Khona abantu abazofika empilweni yakho, wena uyitshela ukuthi bayakuthanda, uyitshela ukuthi bane-interest ngempilo yakho. No, they don't have. They're only here to confirm the story, or they're here to find the story so that when they go out there, they know which story to tell. Ungabanaki. Cast your eyes unto the Lord. Akuphonsa amehlo akhe enkosini, lisho njalo izwi likaNkulunkulu. Lithi uJesu, when they finish removing the stone, he cast his eyes unto the Lord and he says, "I thank you, Father, for you always hear me." Ngiyabonga Nkosi, ngoba ngiyazi uhlezi ungilalela. I thank you, Father, for you always hear me. Now there's something else that he does. In verse 22, he says, "I knew that you always hear me, but I said this on account of the people standing around me, that they may believe that you sent me." When he had said these things, he cried out with a loud voice, "Lazarus, come out." And the man who had died came out, and his hands and feet were bound with linen strips, and his face was wrapped with a cloth. Jesus said to them, "Unbind him and let him go." Now, there are two things here that speaks to me. Out of his mouth came life. "Lazarus, come out." Ngithanda inkonzo yokumemeza kaJesu. Engathi ubengangimemeza nami namhlanje. Engathi ubengakumemeza nawe namhlanje. Engathi ubengakumemeza usemphandweni wengonyama, la kamemeza khona uDaniel, athi, "Daniel, Daniel, ndodana kaNkulunkulu ophilayo, ngazi uThixo wakho ukusindisile yini na?" Hey, ngiyafisa, ithandwa zami, ukuthi siqoqe ubufakazi ngalamandla kaNkulunkulu wethu. Ngiyafisa, ithandwa zami, ukuthi siqoqe ubufakazi ngeyimangaliso zikaNkulunkulu empilweni yakho. Ngiyafisa ukuba ungalahli ithemba, abantwana bakho nabantu owazana nabo bengakamboni uNkulunkulu wakho ekulwela. Ngiyafisa ukuthi ungahlehli sakubaleka uNkulunkulu wakho engakazambuli kubona. Uyabona, kunale nkonzo uNkulunkulu ayenzayo evusa usinga empilweni yami, evusa umhlwenga empilweni yami, uma ememeza uLazarus. Yabona, into engimangazayo, umemeza ofileyo engathi uyaphila. Uyamemeza, akasho ukuthi aningikhipheleni yena, akasho ukuthi aniyongibhekela yena. Mina ngikhuluma ngomuntu ekuthiwa usebolile, mina ngikhuluma ngomuntu ekuthiwa useyanuka. Bengifisa uNkulunkulu akumemeze namhlanje, bengifisa uNkulunkulu akumemeze nakulonyaka, bengifisa uNkulunkulu amemeze isimo obhekene naso emsebenzini, bengifisa uNkulunkulu amemeze isimo obhekene naso ekhaya lakho, bengifisa uNkulunkulu amemeze isimo phekwempilo zabantwana bakho, bengifisa uNkulunkulu azomemeza phekomphando weingonyama ocindezele. Nofuna ungitshontshe umshado wakho. Bengifisa uNkulunkulu azomemeza, amemeze phekokufa asebekubeke kona. Bengifisa uNkulunkulu akumemeze phekwamacala angaka abakubhica ngawo. Bengifisa uNkulunkulu akumemeze sewulele phansi, abantu sebelinda ukuthi sewungafa nominini. Bengifisa uNkulunkulu akumemeze, azamemeza abantwana babantwana bakho onhliziyo yakho namhlanje ilimele ngenxa yosiza ababhekene nalo. Bengifisa uNkulunkulu ayobamemeza emshadweni yabo sebefuna ukugive up, sebexabana, sebeyisana ezinkantolo. Bengifisa uNkulunkulu abamemeze sebefuna ukubulalana. Bengifisa uNkulunkulu abamemeze sebephilisana okwezinyamazane, bebalekelana ngoba besaba ukuthi usibani bani ufuna ukungibulala. Bengifisa kodwa uNkulunkulu abamemeze namhlanje. Bengifisa uNkulunkulu kaLazarus owuvakashela umuzi wakho namhlanje, athi Lazarus, athi Lazarus, athi come out. Yangimangaza lenkonzo yenziwa uNkulunkulu. Ngike ngambona ngelinyanga kuMark chapter 5 umeya emathuneni, uma eyobiza insizwa, athi obhala kahle, he kept his time among the tombs cutting himself. Bengifisa ayoza nasemzini wakho. Bengifisa uNkulunkulu ayokumemeza out of the depth of your heart, in the darkness of your mind. Bengifisa uNkulunkulu ayokumemeza namhlanje, akubize ngegama. Bengifisa uNkulunkulu akumemeze, athi hayi bo, buya lapho ukhona. Athi ocula kahle, athi buya mntana, buya, buyele ekhaya. Athi musuku libala, athi buyele ekhaya. Bengifisa uNkulunkulu ayokumemeza, athi hayi mntanami, angikuzalanga unjalo. Athi hayi mntanami, don't allow the situation to turn you into a monster. Don't allow your haters to turn you into something engakudalanga uyiyona. Bengifisa uNkulunkulu ayomemeza pheka umsebenzi owenzayo. Bengifisa uNkulunkulu ayomemeza phekwe impilo osuyiphila, uthi hayi mntanami, angikudalanga mina wena udlala utshwala, angikudalanga mina udlala abafana, angikudalanga mina udlala amantombazane, angikudalanga mina uphila lempilo nje. Athi no mntanami, athi no. Bengifisa uNkulunkulu azomemeza, yazi, bengifisa uNkulunkulu azosikhalima. Bengifisa uNkulunkulu azosibiza ngamagama, athi sibani bani, kwenze njani? Athi hayi mntanami, athi akunendaba ukuthi bathi usuyanuka, bathi akunendaba ukuthi bathi usubolile, bathi akunendaba ukuthi hey usibanwane ningambona ukuthi usabanjani, usaba imboqo, hey ningambona usibanwane usaguga kanjani, hey ningambona usibanwane usaphupha kanjani, kodwa mina bengifisa uNkulunkulu azongibiza ekuphupheni kwami. Bengifisa uNkulunkulu asondele ukuthi namhlanje Nkosi awuvakasha ubize lamagama, nanka lamagama amoya engcwele engicela ungibizela wona, nanka lamagama uNkulunkulu nomusa engicela ungilandele wona, nanka lamagama uNkulunkulu othembekileyo engicela ukuthi ungiphelelisele wona, naku sekonakala ngapha nangapha. Bengifisa mina uNkulunkulu asenzele umusa. Bengimfisa uNkulunkulu ukuba angashiyi engawamemezanga amagama ethu. Lithi izwi likaNkulunkulu wammemeza, lathi Lazarus, come out. Athi Lazarus, phuma lapho ukhona. Lithi Lazarus, angikudalelanga mthi uhlale la uhleli khona, come out. Lithi izwi likaNkulunkulu, listen to the word of God, the man who had died came out. This is verse 44. His hands and feet were bound with linen strips. His face was wrapped with a cloth. He came out. Uyangithusa uLazarus, akamemezanga wathi hayibo, ngiboshiwe la, wozani nizongikhipha. No. Now his face is wrapped. In cloth. He can't see beyond that. His whole body is wrapped in linen strips. He can't walk freely. Either wayigxuma, uma ukuthi wayengagxumi, he rolled himself out of the cave. Kodwa akalindanga ukuthi kube khona ozomlanda. He rolled himself out of the cave. Ngiyayithanda lenkonzo enzo uLazarus. Ah madoda, hey, khona lento evukayo. Uyalazi izwi likaJesu Lazarus. Umngani wakhe nje lona. Uyalazi izwi likaNkuluNkulu Lazarus. Like lamphilisa nje before. Uthi obhala kahle uthi izwi likaNkuluNkulu lingamadoda asiqondisayo endleleni. Ah, angazi noma uyayizwa lento. Izwi likaNkuluNkulu lingamadoda asiqondisayo. ULazarus uyalazi izwi elimmemezayo. Yabona lento uyibona, uthola ukuthi mhlambe kunengane lapha nemnyango yalwa, yenza yonke into afana phuma umzali ayimemeze. Bonke kade beyimemeza iqhubeke, kodwa manje kwaphuma umzali wayimemeza, izwe lengane ukuthi ha, sekuma ongimemezayo, sekugogo ongimemezayo, sekumalume, sekubaba. Uyibona ingane ithi bocololo, ibaleka ishona le phansi, hawu, sekhona nosibanibani, ayisakhuluma ngoba iyalazi lela lizwi like layiphilisa lela lizwi, ngoba uyalithanda lela lizwi, ngoba lela lizwi linomnako. Bekusakhuluma abantu angabazi, kodwa lela lizwi, ngakho uJesu ethe ezami ziyalazi izwi lami, zilizwa ngamagama. Mina uyangimangaza uLazarus ngoba uyalazi izwi elimmemezayo. Maqedane bese ethi, hayibo, ngiyalazi lela lizwi. Now it always worries me ukuthi, it fascinates me rather ukuthi waphuma kanjani lo mfana wayegoqwe kangaka, bese kuthi mhlawumbe wayegingqika, wayelokhu ethi bubulu, ethi nje ginqika. Hey thando zami, siyayiswela leyo nkonzo ukuthi ungalindi ukuthi everything to be perfect. No, ungalindi ukuthi be perfect into yakho, hamba kunjalo. Usengimemezile nje, ngicabanga ayihleli nabo kwabafileyo ukuthi ayibo, uyaphi wena? Athi uLazarus, sengibiziwe khona, sengimemezile. Ingakho mina ngiwathanda amamisa, ingakho ngiwathanda amamisa, and ngohlezi ngibacela abantu ukuthi benzeleni abangasekho amamisa khona la belele khona abangasekho, mabelele nabanye abangasekho, bathi uyaphi isibanibani, bese ethi awuzwanga nikubizwa igama lami, libizoba athi libizwe indodakazi yami, libizoba libizwe umzukulu wami, libizoba libizwe uma wami, mina sengibizile wami, wena awuzwanga lelo gama lami elibizwa. Ah, mina ayikho into engiyithanda njengabantu abenza imisa benzela abantu abangasekho nabenzela abantwana abangalibonanga ilanga, ngoba sometimes sisuke sine tension nalabo bantwana. Athi umuntu, indaba uyaphi? Oh, sebexoxa bebancane behleka, hayibe, uyaphi wena, ubizoba? Athi ngibiza uma wami. Athi uma wami nami ungibizile namhlanje, uthi angize kuyena. Ha, phela ngiyalazi lalizwi lama wami, ngangilizwa ngisasesibelethweni sakhe. Athi usengibizile, ngifuna ukuya kuyena. Uma abantu bami bephenduka befuna ubuso bami, bekhala bekhuleka beza kimi, athi bheka, ngiyakubezwa ngisezulwini. Uma abantu bami ababizwa ngentando yami bephenduka beshiya konke okubi, bekhuleka beza kumina, athi obhala kahle athi bheka, bheka, ngiyakuzwa ngisezulwini, athi ngiyakuyiphendula imikhuleko yabo, athi mina ngiyakwazi, athi kubozani, athi nange sengibiza uma, nangu uma wami engibiza. Ayingani kuthuba umdinelwe nje wena uma wakho, athi hawu, seyangibiza phela, ha, nange ezocela uxolo ngaleli misa, nange engibiza, nange ezongitshela uyangikhumbula, nange engibiza, nange ezongixoxela ukuthi abafowethu baphasile esikoleni. Khona izinto uNkulunkulu asambulele zona. Sengiyaphetha, sengiyaqeda. Kuverse 44 uJesu gives them instructions. Uthi uJesu, unbind him, unbind him, unbind him. Mqaqeni, mqaqeni lezi zibopho enimbophe zona, mqaqeni. Uyabona khona lento ewumkhuleko wami. Ngicela ubhale phansi. Nkosi, noma ngathiwa ikephi la engiboshwe khona, ngicela ungiqaqe namhlanje. Wherever I'm bound, unbind me, Lord. Wherever I'm imprisoned, unbind me, Lord. Kukona lezi zibopha abantu abagabhala amagama ethu, basibophe, basihlanganise nezinto thizeni, mase beyasicindezela, basifake ngaphansi kwamatshe, bese besifake emabhodleleni, basibophe, bese beyosilahla ndaweni thizeni. Ngithi mina, Nkosi, wherever I am bound, wherever I am imprisoned, unbind me, Lord. Unbind me now. UJesu mqaqeni la wake waboshwa khona. Umuze umuntu ethi, "Mina ngizokubamba." Umuze umuntu ethi, "Hayi, wena ungazi kahle, wena ngizokukhombisa abantu." Ngithi mina namhlanje, Nkosi, unbind me. Thola ukuthi into zami mina ayihlangani because khona umuntu ofuna ungenza isigqila sakhe, khona umuntu ofuna ungenza umkhovu wakhe ngiphila, khona umuntu ofuna to steal my spirit, to steal my anointing. Unbind me, Lord. Ngiqaqe, Nkosi. Zithi ingane ezincane, "Ngiqaqe ebhoza yami." Ngiqaqe, Nkosi, ngiqaqe wherever, ngiqaqe, ngisafuna ukuhlala khona. Kuthi uJesu, "Unbind him." Kodwa nangu uJesu engichallenge nami, uyangitshela nje khona abantu ngizombamba usibani bani. Uthi uJesu, "Unbind him." Akangazi usibani bani. Uthi uJesu, "Unbind him." Ngizomfundisa abantu usibani bani. Uthi uJesu, "Unbind him." Akasoze aphumelela usibani bani. Uthi uJesu, "Unbind him." It's a challenge for us. It's an instruction, by the way. It's a command. Unbind him. Angabi khona abantu abahlupheka ngenxa yakho, angabi khona abantu into zabe ingalungi ngenxa yenyembezi zami nezakho. That's not a Christian thing to do. Ngiqaqe. Unbind them, unbind them, bakhulule. And ngifisa ukisho lento especially kubazali. Khona isikhathi ezabazali la esicikeka khona, la esidinwa khona, and size siqalekisa abantwana bethu: "Hayi wena, usoze walungelwa yilutho. Hayi wena, vele useless. Hayi wena, vele ukuthi." Uthi uJesu namhlanje, "Unbind them." Ubanike ubani? Akubona bakho. Mina anginangane, mina ingane ngayiphiwa uNkulunkulu, anginangane. Manje mase ngibabopha, ngibabophelana? Mase ngibaqalekisa: "Hayi wena, uyozufa ngento yalutho. Hayi wena, awungondli. Hayi wena, uhlushwa zingane zakho." Unbind them. Abanye manje emshadweni yabo izinto are falling apart. Omakoti, izinto are not working out because omamezala babaqalekisa. Unbind them. It's not a Christian thing to do. Unbind them. Kube ngathi, yazi, mina bengizothi khulula ugcobo lakho, Nkosi, phekwe impilo zabo. Unbind them. Abangaxakeki abantu ngenxa yenhliziyo yami nokudinwa kwami nolaka lami. Unbind them. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu, uthi, "Unbind them." Igama lokugcina lishoyo uthi, "Let them loose, let them free." Buhlungu ke le and ibukhuni. Let them free, sho njalo uJesu. Bayekele, bayekele bahambe. Let them free. Sometimes as abazali we're finding it difficult to let our children grow. It is difficult for us as children, as parents, to let our children go free into the world, ukuthi, "Mntanami, you've got my blessing, fly. Mntanami, you've got my blessing, be the best you can ever be. Hamba uphila impilo yakho. Injabulo yami mina njengomzali ukukubona wena uhappy." And as parents we need to pray for that grace. I don't need you ukuthi uhlale nami la, no. Ngiyalithanda mina lolu lunye uhlanga, they plan. Ukuthi mayeqeda umatric lo uzohamba e-tertiary, and once waye tertiary ngifuna ahlale, angahlali la ekhaya, ngifuna ahamba ayorenta laphana. And umfundisa freedom kancane, umfundisa nama responsibilities kancane. Meqeda nje lapho uzobe sethola umsebenzi, ngizomsilekelela mina la, kodwa ngifuna yena benze ukuthi, ngifuna benze ukuthi. And we give them freedom, progressive freedom, but progressive freedom comes with the responsibilities. And sometimes we always complain ukuthi hayi, usibanana akakhulanga njena, hayi, usibanani njena, uyambona nje u-irresponsible. Obviously uzoba irresponsible uma ukuthi uhlala nami all the time, because la ekhaya akona kwakhe, la ekhaya ikubo. Uyofunda nini lo muntu ukuthi ugesi uyakhokhelwa? Uyofunda nini lo muntu ukuthi irent iyakhokhelwa? Uyofunda nini lo muntu ukuthi igrocery yenziwe? Because mina njengomzali ngiyamenzela, and la ekhaya ikubo, and la ekhaya njengoba kuyikubo imina engimondlayo till azaphume indlu yakhe, azaphume enye indawo, then uzofunda. Progressive responsibility calls for progressive freedom. Ezinye zey'ngane zethu zina 40 and siyakhala ziyasebenza, zenza lutho emakhaya because ihlala emakhaya. Ithini sanqaba ukuthi ihambe ziqede isikole zino 18, 19, zahlala, and la kwakumele ziyokhula khona ayikhulanga ngoba thina sayigogoshela, thina sayivimba ukuthi ayikhule. Let them free, let them go, trust God. And I know sometimes we are scared, but trust God with your life and with the life of your children. Anginawe bakuthemba, wakuthemba uNkulunkulu wakunika lezi ngane. Trust God with the life of your children. Allow them to go free, allow them to find their space in the world, allow them to find who they are. They are not going to grow to their full potential if they remain with us in the house. They must go. Allow them to go out. They will find responsibility. They will fail, they will fail, but they will bounce back and they will have to find a solution on their own. They will come to us for advice, but they will find their own solution. Let them make their lives. Let them fail. It's okay. They will know ukuthi we are here to support, but let them go and find who they are. Allow them to grow. It's important. Kusho njalo uJesu namhlanje. Let them free. Let them loose. Let them go. Wena unguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.